Ngiyacabanga ukuthi uma uwukhuzana ubona amakliphu lawa azolandela njengamanje, umbuzo ozofika kuwe ukuthi kazi ngamona ngani, kazi ngiyenzeni mfokamacingwane, kazi ngiyenzeni kuwena, sungaze ungangifiseli lutho kanjena ukhulume nami kambi kanje ngegama lami, kazi ngakona ngani. Ake sawubuke lamakliphu akade enzeka izolo kwitiye, imeeting yetiye phakathi kwaNgizwe noThina Zungu umculi wegospel. Wena uhamba uphuza namatiyela wonke abantu laba wabo ngoba nakuzwa kuthiwa umuntu wangakithi bese uthatha lo muntu wami phela ngisesibeke ngelanguage yangibona engathi yakhona njengamanje ngesinema sisele inyama eyethu ngesobabili kwethu. Ehamba wona ufika umeme mina thina bese uhamba uthi uyophuzitela namawazana wezolimo. Ake ngithi nje laphuthuma kakhulu itiye. Iliphi laphuthuma? No, kunetiye. Leli tiye leli akusilo konye lona elalikade lihleliwe macingwane. Ubani nesithebo mina nawe. Ungayenzi into ongayazi. Uzama ukubhala isithebo mina ngizenze lapho ngoba ngizokukhulisa sizoyakithi. Yeah. Kodwa usungihathele ukuthi ufike ungumeme. Yeah. Ngithi mina ngisanumuza. Ngisazophendula. Yeah. Emveni kolokho wena phulukundu ngikubona wena usuphuza itiye nomuntu ongafanelwa lutho emhlabeni ukuyini Macingwane ake ngithi angene kakhulu kumina nabafowethu nonke. Uyabona angikhaze kanjalo macingwane bese ngithi leli tiye salishaya cha laliqondene nje nomsebenzi osazobona lalikade lihlelwe kudala. kodwa kwenziwa yini ngibeke ibhola senta kabuke nje umuntu nawuvuma kwenziwa yini ayinto lokhazi ukuthi akusiyona into yamanye yavela esikhaleni. Yiko vele ayikade ikhona. Ubeka nje wena esenta. Vele. ithi mina siyela ngoba mina lesizwe sami siqotho Yeah. siqotho sifuna abantu abaqotho njengoba umuntu lapha nje thina ngiyakudala lapha next Izingane zakwethu igama lami nguSikhukhoma. Siyacela bafethu abangako-subscribe besubscribe ku-YouTube channel ukuze sikhule sonke. Ngikwazi nami ukuthi ngenze lama videos abe maningana ngini-update nje ukuthi kwenzakalani. Abase-subscribe siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise izingane zakwethu kuyisikhathi sokuthi sikhule sonke. Well, kule mihlangano yamatiye eloki usibona i-trend ey'nkundleni zokuxhumana saqala ngemhlangano waJacob Zuma noJulius Malema kweza eminye kwafike yabheka icele noJacob Zuma naku sekufika owaThina Zungu noKhuzani umfokampungose naku izolo sesivuka sesilala ngawo umhlangano futhi kwaMacingwane enyathele estezini sikaThina Zungu. Awuveli ke umongo ukuthi umhlangano usukungani. Lokho kwenza ukuthi sihlale siqagula ukuthi mhlambe bebekhuluma ngo1 no2 no3 no4. So umhlangano kaKhuzani noThina Zungu ngoku-analysis yami ngokubuka kwami ngihlaziya it's either part walezi zinto zombili izona kade bekhuluma ngazo. One, sokhumbula ukuthi uKhuzani wakhile enkandla emahlathi amnyama wakhile kubo, ngakho ke befisa ukuthi kubiyelwe ngothango lolu lama-blocks olubalude. So ngiyacabanga ukuthi njengoba uThina Zungu ene-construction company le yakhe itezi ezinhle bezothola i-quotation ukuthi kungaba imalini ukuthi ambiyelele, mhlawumbe beshe bese beyasho ukuthi ama-square meters amangaphi. Number 2, sokhumbula phela ukuthi uKhuzani usayine intombazane ekuthiwa uSiphesihle Zulu ngaphansi kwecompany yakhe, ayikakuyikhipha i-album athi iyayipheka njengamanje. So ngiyacabanga ukuthi memhlelela ukuthi uSiphesihle Zulu ayenze ingoma noThina Zungu ngoba sokhumbula phela ukuthi abaculi besifazane bamaskandi abadlondlobali njengabantu besilisa kumaskandi endimeni. Ngakho ke kuyadinga ukuthi ucollaborate kakhulu nomuntu wesifazane ukuze mhlambe uzakhele igama kulomculo kamaskandi noma wegospel maskandi. Ngakho ke ngiyacabanga ukuthi ilezi zinto ezothi kodwa I bet ukuthi bebezokhuluma ngalezi zinto zothi kuphela injalo nje agenda. Bafethu i-comment section ngizoyivula bafethu mesifika ku 1000 subscribers.
ningadinwa bafethu, ngiyacela ningadinwa. Ngizoyivula i-comment section bafethu mesifika 1000 subscribers. Okwamanje nje bafethu ngiyacela uma ubuka le video subscribe, igama lami ngisikhumbuzo wakho. uNkulunkulu anibusise, ngiyabonga.